Ivangeli likaLuka isahluko sama-22, ivesi lama-20 lifundeka kanje. Kanjalo nenkezo emva kokudla kwakusihlwa, ethi, "Le ndebe iyisivumelwano esisha egazini lami elithululwa ngenxa yenu." Wamukelekile kumnikelo. Njengoba sizindla ngamazwi kaJesu phakathi nesidlo sakusihlwa sokugcina, sikhunjuzwa ngeqiniso elijulile nelinamandla. UJesu wahlanganyela isidlo nabafundi bakhe, esasisekelwe esikweni lasendulo lePhasika, kodwa wenezela ukubaluleka okusha kulo. Evangelini likaLuka, uJesu ukhuluma ngesivumelwano esisha, esivalwe ngegazi lakhe. Lesi akusona nje isenzakalo esingokomlando. Kuyiqiniso eliphilayo, eliguqulayo esimenywa ukuba silikhumbule. Isidlo sakusihlwa sokugcina sasingaphezu nje kokudla. Kwakuyisikhathi sokubaluleka okujulile, lapho uJesu embula khona isivumelwano esisha, esafanekiselwa eTestamenteni Elidala. UJesu, iwundlu likaNkulunkulu, wagcwalisa izithembiso uNkulunkulu azenza kubantu bakhe. Ngomzimba wakhe owaphulwa kanye negazi lakhe elachithwa, wavula indlela entsha yokuba sibuyisane noNkulunkulu. Indlela yomusa, intethelelo, nesihlengo. Lesi sivumelwano esisha, njengoba uJesu achaza, senzeka ngenxa yokufa kwakhe okuwumhlatshelo. Uma sibuthana ukugubha isidlo seNkosi sakusihlwa, sibamba iqhaza esikhumbuzweni. Isikhathi sokukhumbula umhlatshelo wakhe. Isinkwa nendebe akuzona nje izimpawu, kodwa ziyizikhumbuzo zezindleko zensindiso yethu. Amazwi kaJesu athi, "Lokhu kungumzimba wami onikelwa nina." Le ndebe iyisivumelwano esisha egazini lami elithululwa ngenxa yenu. Asimema ukuba sicabange ngothando lwakhe nangenani alikhokha ukuze sikhululeke. Njengoba nje ama-Israyeli akhumbula ukukhululwa kukaNkulunkulu ngePhasika, sikhumbula isenzo sokugcina sikaKristu sokukhululwa. Isiphambano. Lesi sivumelwano esisha, esibekwe uphawu ngegazi likaJesu, sisibizela ekuphileni kokukholwa nokubonga. Kusikhumbuza ngomhlatshelo omkhulu osilethe ebudlelwaneni obuseduze noNkulunkulu, futhi usiqinisekisa ngokuthi sithethelelwe futhi sikhululiwe emandleni esono nokufa. Asikhuleke. Nkosi Jesu, siyakubonga ngesivumelwano esisha owasimisa ngomzimba nangegazi lakho. Siyawukhumbula umhlatshelo wakho, futhi sibonga intethelelo nokuphila okunikezayo. Sisize siphile enkululekweni yalesi sivumelwano, sikhumbule njalo uthando nomusa wakho. Kwangathi singakudumisa njengoba sihlanganyela esidlweni seNkosi sakusihlwa, futhi kwangathi singavuselela izinhliziyo zethu nezingqondo zethu ukuze sikuphilele usuku ngalunye. Amen.